Imizamo kahulumeni yokuhlinzeka wonke umuntu ngosizo lwezempilo isithathe elunye igxathu. Inhloso ye-National Health Insurance ukuqinisekisa ukuthi wonke umuntu wakuleli uthola usizo lwezempilo olulinganayo ngaphandle kokubheka izinga lakhe lempilo. Ukugunyazwa komthethosivivinywa we-NHI sekusondeza ukushicelelwa kwawo. Kodwa abanye bayakugxeka lokho njengoba ezempilo eNingizimu Afrika zivele zibhekene nezingqinamba. Bathi lena indlela yokukhankasela ukhetho lwangonyaka ozayo yize ungqongqoshe wezempilo ewuncoma. We've been expecting this because we believe that this bill is being used for electioneering and not necessarily taking into consideration the dire need of South Africans who are in need of healthcare. Debate around the passing of the bill in the National Assembly has been quite bizarre. The thing is not going to happen, I think, within any reasonable time frame. It is simply impossible logistically in terms of the lack of tracking and pathway management systems that are in place, and in terms of funding. Izakhamuzi zithi kumele kube nendlela yokuqinisekisa ukuthi wonke umuntu uthola usizo lwezempilo olulinganayo. It's long overdue. We need to have universal access, and South Africans, especially majority of black people, never had any privilege of having access to better healthcare. Lo mthetho sivivinywa uzondlulisela emkhandlwini wesifundazwe i-NCOP ngaphambi kokufinyelela ehhovisini likaMengameli. Ezindabeni zethu kumzansi wethu Channel 163 nginguLinda Mnisi ngibika ngiseGoli.